is flattering. Kuyakitaza ukuzwa ukuthi lo msebenzi esiwenzayo usuqala ukubhekana nabantu abakhulu, kodwa ke ngamafuphi uBenny McCarthy nomsebenzi ofuna awenze awufeze la osuthwini olumabheshwankona. Uzokhumbula ukuthi usuthu olumabheshwankona lisuka kude le emuva lapho lusuka khona luvika amazembe and uyabona lapho isakhona manje umgqiqo esiphezulu kwawo ulethe injabulo kubalandeli bosuthu. Kungakuba ukuthi ngakhe isithombe sokuthi siyalalela lento ekhulunywa einkundleni zokuxhumana nasemsakazweni. Ngokweqiniso ayikaze ikhulunywe isafana nje ihamampunga leyo nto. Abalandeli bosuthu ufuna bazi ukuthi siyimisela ukuthi uBenny McCarthy aqhubeke la osuthini, unenkontileka esinayo naye, uyawuthanda umsebenzi wakhe naye futhi simkhonzile, simphethe kahle, nabadlali bayamlalela, bajabule beyibona impilo zabo zishintsha kulesimo esisha esibhekene naso sabaqashi abasha, abaphathi abasha nabaqeqeshi abasha. Abadlali kufanele bazele ngokusha. Asaqale siqala ukubhidliza into enhle kangaka yakhiwe ngeenkulumo ezifana nezoqagela namampunge. Akekho sakhulume nami ngiyomchitha seza lapha ukuthi sathi usavula umlomo kusanyakaza indebe. Ngithi lutho lo mkhakhathi sibhekene nawo ubaleke kakhulu ukuthi kwakhiwa usuthu luwine ileague noma kuthiwa ileague leyiwini ngalonyaka. Le league esayigcina u1972 emlonyeni ngabantu abangazi ukuthi bafuna ukwenzani. Lama cups esiyimisela ukuthi siwawine ngeke silahlekisele wona abantu abangazi bafunani. Labadlali bosuthu abayimisela ukuthi babe la osuthwini esifuna ukuthi bayodlalela i-national team nokuthi baphendleke amathuba abo okuyodlala phesheya. Ngeke siwathunaze lawa mathuba abo ngokulalela izinkulumo nje ezikhulunywa omana lapho. Ngokwami ngiyakuzwa lokho impela siyafuna ukuthi bafana isimame, kodwa inkinga ebhekene bafana akusizo lezomqeqeshi kuphela. Uma kuthiwa mina ngiyacatshanga ukuthi ngibe umqeqeshi webafana ngayibuza ukuthi angizukuholeleka na ophathe